visitors team kaMkhwanazi ibuyile yazothi isibhamu esabulala uMagaqa, isibhamu esibulale same person wabulawa eGauteng, isibhamu esabulala same person wabulawa eMpumalanga, isibhamu esabulala same person wabulala eLimpopo. It is the same gun ibikade yobulala somebody eCape Town kuShingabi. Faki question mark between uSihle noMchunu nomkakhe, who plot to kill uMashaba. Uze ukuthi uMkhwanazi ebulala iboss yama-West yayiphuma phi leyo boss. The same mayor eyayiyimeya eyabulala uMagaqa eyagcina isinikezwe isikhundla kwi-province. That mayor was involved kuSenzo. Low mayor wayeyicamp kaSenzo by that time. That's when uMagaqa exposer yonke le mfisha babenza lapha together noZweli Mkhize. That's where this thing began. Ngibuye ngize eMusa Dladla la asegijime waya khona. eMusa Dladla uSenzo Mchunu ubese out, ubese iphumile. Sengikhuluma ilanguage ka-ANC ke mina ngoba ngowakhona eMusa Dladla. Waphuma nini na uSenzo na? Waphuma uSenzo nomkakhe bakhishwa uMashaba. Ngifuna ukuyiqala lapho le killing esikhuluma ngayo yonke lento le drive uSenzo. The time uSenzo ephuma ekhishwa uMashaba nomkakhe ngevoti, wahamba uSenzo wayokwakha eyakhe camp. Nanti icala labo ligijimisana kubangwa amavoti ukuthi ukhona uRobo omunye up until uSenzo ephume kwiJacob Zuma camp eyongena kwiRamaphosa's camp okwakuyithabo Mbekisi camp by that time. Nangu Mashaba eba imeya yomhlathuze municipality ephinda uMashaba eshawa umfazi kaSenzo oyimeya yedistrict emhlathuze omshawa wamkhipha kube imeya yedistrict yeMusa Dladla. Wabakhipha bonke nendoda konke baphuma nje bangabalutho kwangena iMashaba. Mashaba at that time he was a Zuma Ali. The man eyalala phansi emgwaqeni emzini kaJacob Zuma ukuze uHelen Zille engangeni, that was uMhlongo ehamba noMashaba. The time uMhlongo elele lapha ya uMashaba wathatha uMhlongo from nowhere, utshelwa yimi ngikhulisa uMhlongo, wamenza imeya yasemhlathuze. The mayor yasemhlathuze wathi wena uzoba uchairperson, uzoba imeya yasemhlathuze. Wasuka uMashaba wayoba kwi-district. uMashaba kwi-district wayecontesta, wayezoba unobhala or efuna ukuba utreasurer we-province. The time bephusha uSihle Zikalala ukuthi akabe uchairperson we-KZN. That's where the war begins. Khuluma nje nge-KZN angakhulumi ngokunye. Then uma uSihle isimshaya le uSenzo yablocka yonke into yami into kaSihle noSenzo up until kuyo conference. I-conference yafika uMashaba esefile. uMashaba babeyo attend i-meeting eyayiseThekwini. uMashaba imoto ezazithwele uMashaba nama-bodyguard zaba ne-accident eBalito, wafayedwa uMashaba sinda ama-bodyguard. One of those bodyguard lila emlazi kaJail hamba nge-wheelchair. Angifuni ukusho ukuthi lithini. That's where this war division began. The time uJacob Zuma exosha uMchunu emehlisa ezo-premier, ngifuna ukuyilanda le ukuze niyizwe kahle. Wasuka uMchunu kube no-premier after kube nokhetho, ukhetho langamvuna uMchunu lwayovuna uSihle, wathi uMchunu uyofaka icala ngoba kurojiwe. Zama lwami ukhetho lase-KZN up until kwafika usuku lokuthi kuyiwe kwi-conference. Bahamba baya kwi-conference, la i-conference was sold. Mind you, uMashaba wayengasekho, wayesefile. Mashaba akayibonanga lo conference ngoba he was the one right now, right today ngabe upremier eKZN. Waphuma kanjalo uMashaba bambulala. Faki question mark between uSihle noMchunu nomkakhe, who plot to kill uMashaba. Kwasala leli phiciphice luSihle
Then mabebuye kwi-conference sebeyidayisile i-conference kwabuye kwazocontrola bona osenzo no-DD Mabuza no-Ramaphosa bazothi-ke manje bafuna ukukhetha i-premier yase-KZN. That's when uSihle kwakumele compromise neMchunu Camp. KwiMchunu Camp kwakukhona uMabuya Khulu oyefuna ukustanda efuna ukubuyela nazi ikandali zakhe zemali ayithatha yeconcert. That's when you go DD behla neRamaphosa's camp bazothenga lesi sinikinike esiwusihle ukuthi wena nansi imali siduhamba nathi or sekubeka eceleni sibeka uMabuya Khulu. That's when the move has changed. Wasuku uSihle wabuyela eMhlathuze eMusadladla wayobamba lesi sinikinike somduduzi. Semsinikinike somduduzi sigcine sisold out the ANC. ANC ithathwa uMashimane uyithatha kuye ngoba yena ubesengasekho kubantu selalela uSihle. uSihle semgroundis. That's when osenzo intervene. Lezi zinto enikhulumayo eniyibonayo lezi ukuthi oSihle noGwede Mantashe badayisi Richards Bay azisuki la zisuka lapho. That's when oSihle bekwazi ukucontrolwa iRamaphosa everything. That's when it sold. Uluze kanjalo ku-ANC uMhlathuze. Na icontract kaMkhwanazi ngifuna ukuza kule ukuthi kufika nini ukuthi uMchunu efune ukujaha uMkhwanazi. uMchunu akavedananga wajaha uMkhwanazi. Cha. uMchunu uze wahlakaza the task team political killing nazi izathu. It's because of inkabi eyabanjwa eMarine Hill iyanesibhame eCape Town yayithunywe. It's one of them. Ya testify lokho lelo docket likumchunu likumkhwanazi. uMkhwanazi wabhala leso statement. Number 1. Number 2, bonke labantu engibabalayo abafile baningi kakhulu. oJackson Mthembu ngababala ngaze ngimelwe ikhanda. Umuntu wasinda lapho uObed Mlaba basebemjaha naye ngemuva. uJames Nxumalo ulapha ya engeke nginitshela ukuthi ukephi, but he stand for the Ramaphosa's camp. Those people are the people aba behind the doors. uMkhwanazi the support uyithole in different detective. Kuno detective wala eThekwini wadutshulela eMega City hlezi nomuntu wesifazane. Lo muntu wesifazane till today ukuyikhoma ngeke ngisho ukuthi wadutshulwa uba. Wadutshulelwa eMega City. The same man yadayiswa uzakwabo ngoba that man has exposed the haste yemoto zemali ezibanjwayo ukuthi obana ba behind kubo lamadoda eniwadefendayo. Same bantu bayazi ukuthi imoto zemali why zibanjwa kanjena na. That case iphi ilapha phezulu. Then njobethi uMkhwanazi wonke ama case amabi epolitical killing induna njoba ibulalana kanje ngizohlehla ngize ngikhulume indaba engaphezulu. Even ukuhamba kwesilo kukulelo file uShenge wathi uma iquestiona leyo akuphelanga ngisho amasonto amanga kuShenge lishoba laqola ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umzala wami esuke endlini ekhwehlela kuthi uyagula ahambe olala eAlbert jikijiki akasabuyanga. Asishekeni futhi leyo. Why? Is because kwakufunekala iNgonyama Trust. Asibuyeni iNgonyama Trust ijahwe uMonhlante ehlangane nabelungu befuna umhlaba. Leyo helenzile namanje amaclip asekhona ethi iNgonyama Trust nomhlaba ongakanani ongawunika abantu ekukhuluma into engekho because bafuna ukunifaka lento abafuna ukunifaka yona. Asibuyeni ngesizela kaMchunu. Wonke lamacala 120 ntontontonton wonke aqala kuMkhwanazi. Akekho umuntu la oshonile ifile lakho. So the question ke manje ithi why uSenzo egcume wakuhlakaza le task team. Incwadi nganisendela ubhalile we-awakha ama-reason is because they are covering each other. Na iphalaphala bamdefendile uRamaphosa ayisekuvezile uMkhwebane bakhipha upublic protector bafaka owabo wayezodefend that thing. It's very, very, very long.
asikwazi ukuthi singathi le ayikho politically ngoba le isuka kwipolitiki before ifike la. Namba baningi ngababala ngithini baningi nangu the same muntu bulala uMagaqa ungewazi he ngwaqala wazama ukuyibulala the same former mayor yasemzimkhulu yaqala yazama ukuyibulala before itholakala endlini ifile yazama ukuyidubula ngesibhamu sayo kwavela lokho emaphepheni after testify after this testimony kaMkhwanazi ibuyile yazothi isibhamu esabulala uMagaqa isibhamu esibulale same person wabulawa eGauteng isibhamu esabulala same person wabulawa eMpumalanga isibhamu esabulala same person wabulala eLimpopo it is the same gun ibikade yobulala somebody eCape Town kuShingabi wonke lawo ma testifies ahlezi lapha kuShedrack Sibiya wonke lamacala u102 akuShedrack angakakhulumi ngecala lasenze linamafayili amabili elinama case awu2 icase yokuqala ikhuluma okunye case yesibili ikhuluma okunye then bonke labantu imlomo yabigcwele imvilophi nemali akakwazi ukungaba defend njengoba ayeseshilo nomchunu ukuthi uma la ngiya phansi ngihamba ngedwa angihambi ngedwa isikhoso uyazi ukhuluma ngani sasisagijima nabo siyazazi ikandali zabo lesikhuluma ngayo siyayazi nangu ya ubaba bemthuma ubaba omdala kuthiwa akayoshayisa imoto kaJacob Zuma isuke eShowe siyabazi labo bantu ukuthi abasukanga ezulwini basuka kuANC lo baba icala lakhe uma nganibuza nina lipheleliphi likanaphinda nje nezwa liqulwa ukuthi indoda efuna ukushayisa umkhulu ebuye eShowe ngemezi ngeBM yeyikuphi cha niphindanga nalizwe liphelelo cala ingoba leyo ndoda yabanjwa ya testify yasho yabalista laba bantu abayinikeza imali niphinde nayizwe no aniphindanga nayizwe because eyikhokheli ukuthi hambe usubulalele lo wamuntu kuningwe ma comrade uNdosi uhlala eRichards Bay kwisection ebizwa ngokuthiwa kuse5 umuzi wakho lapho uNdosi umchunu uhlala umchunu noma buyakhulu bawomakhelwane bahlukaniswe ijalide elilodwa empangeni akuthatha ngokubeka khona sekutshala ke ngalabantu engikhuluma ngabo yigebingu lezi inkunzi malanga ama serial killer if you can call it ababasukeli akekho ukhansela wase Ward 32 la umhlongo wayiphuma khona umpungoso wafa ngeke ngize ngisho ukuthi wabulawa yini because he revealed some of these things akekho wayesebenza eFeb abafunda ongoye bayamazi wabulawa umhlongo ngopoison wagula wafa lo poison kaNC asukabuki siyawazi mdala subaqedile abantu manje nithini ke nini nithi ayikho politically cha ipolitically it's because uMkhwanazi isiningi lento and ibithi uzoze phelelwe icontract bemsuse ngoba ubesemva kwabo nama West ubulala abafana bama West bathi uMkhwanazi ubulala izingane zabantu bathi uMkhwanazi mina akekho umuntu engimsukelayo buza ukuthi uMkhwanazi ebulala iboss yama West yayiphuma phi leyo boss why NIU ingangenanga kwiboss before ihubha umfana yashaya umfana why ngoba lapha yababe khona lwangena ucingo lwathi nifunani lapho nayi warehouse same premier noMkhwanazi bayivumbulule lapha yani eMtateni eMia Bank phansi lapha ya the same warehouse umuntu okade isayinele is one of the political party ibikhokhelwa ANC warehouse as if storage izinto zeANC ngabe ziyikhipha mayisuka la isuka khona kwi-shipment kanti kukhulunywa ngesizinda sama drugs asifuna ukukhuluma endabeni kodwa siyayazi lo information iyabhalwa la bese beyihliphisa bona umchunu lapha